Ngibingelele ngiphinde ngingamukele abaqalayo ukuba kwiMalusi TV bese bengakhohlwa ukucindezela u-subscribe button. Bekhona nomongameli wamabhinca emngcwabeni ka-Irvin Sihlophe, waphinde wathula abengakuthandi ngo-Irvin Sihlophe. Zizwele nangu ubehleli nabasakazi be-Harry Gwala FM. Mana uthe uba ntombi Nokwanda Nokwanda kwaDlala mhlawumbe. Kodwa eziyitholayo ayihambisani Nabezinto sifike sikandaba ngoMsimuthe ovele ngesuku phakathi komuntu. Ngifisa ukuphonsela inselelo inhlaka yahulumeni ekhona lapha Ngabasakazi bekhona. nezizinda zabezindaba Ngobe Harry Gwala. ukuba Uthi Harry Gwala FM. ke ludingide lolu daba lolu Eke, lwesimo Into sabasebenzi engingayisho kakhulu ngaza kwethu. ikakhulukazi Ngicela ukuqala ngincoma nje ithalente lenu. Liye ngenza ngithobeke. Ngikhuluma njengomholi emphakathini kodwa Asikwazi futhi ukusakaza ngikhuluma bese njengomzali. singafisi ukuthi lokholo mesinamayo. Bengibiza Umzali omubi ngenxa uyombona yobudlelwane ngokuthi bethu. afanele kuphila yena. Futhi Ilokhu echaze ngokuvamile, njalo njengabanye without grooming the next behlala generation. njalo esondela Life is ekhaya about kuney'nhlelo. Ngakho kanje a ball that you got in your hand and then you throw to the next generation. So it's quite important ukuthi nina into endlela enenza ngayo ukuyigqaja kwenu somewhere somehow we have injected an inspiration to you. And then while we're inspired by the our legends that we have been looking up to. So angifuni uqamba amanga nganza kwethu ngiyathobeka kakhulu. Bese igabeni lika-Irvin ngithi u-Irvin ngisebenzele naye iminyaka. U-Irvin ngiqale ukumazi mina kade ngisebenza noLinda Sibiya no-DJ Gqameza ukuze yakhipha ntambama. Ngifika ohlelweni laka-Live Live lathanda impilo ngibona wakwazi ukuthi unginikeze opportunity yethalente lokuthi Linda Sibiya spotted my talent. While ithalente lami was spotted wasuka lo uSigqemeza wayesesho ukuthi ayimfowethu unama-audition kanje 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 kanje. So that was marvelous. Ngibonga kakhulu ekuthenini uSihlophe wakwazi ukumbiza nakuNkulunkulu nomuntu omusha ayoproducer kuwo. USihlophe waba-producer wami wokuqala noma kuthiwa is a versatility of talent. Waba-producer wami wokuqala ngisebenza ebusuku uqala uhlelo lwasebusuku olu-2 to 5. Waba-producer wami wokuqala. Lokho ngithobeka kakhulu ngakho nami ngibonga kakhulu ngithi uHlophe umoya wakhe ngathi ungaphumula ngokuthula, and he was a man with no grudge, with no conflict, kodwa ekwazi ukuxhumana nawo wonke umuntu. Hamba kahle Hlophe. Bahlale bekhulunywa ngabantu beqanjelwa amanga, uHlophe akaqanjelwa amanga. He's a man of wisdom and truthful. Ilinye kuphela icala mina uHlophe engambeka lona, uhambe engaganile. Ngangimtshela usuku nosuku la ngihlangana khona ngithi ugalone ugalone nesihlophe. Kuyicala-ke uma kuyindoda uze uhambe emhlabeni ungaganile.